Cabanga ukuthi-ke ngicela nje ukukhipha iy'busiso ngoba angizukuba mningi namhlanje. Ngizobuya bafowethu ngizoqondisa izinto ezinye engibonayo ukuthi siyalimala kuzo kubantu abasuke bekwezenkolo ngoba sikhalisa lento ngizoyithinta ngoba sikhalisa uphupho ngoba uwezenkolo. Lento lena yokugxeka amabandla, lento yokugxeka amabandla ngiyababona abafana abancane ku TikTok impilo abakayazi. Nginqanda nje abantu abadala othola ukuthi umuntu unebandla lakhe ake sithi ngumpostoli nabanye futhi uShembe ubaba Masango oModise namanye amachechi oyiyoni amaNazaretha bese kuba amachechi nawo nje amaromla ngoba sikhuluma lana nje. Angiboni ukuthi mina ukhona umuntu okungathiwa umfundisi noma umuntu okuthiwa engakwazi ukuthi ahlulele. Makuthiwa ufunda iBhayibheli ngempela lapha ngiyakha lapha bafowethu ngakha abafundisi nabaholi. Ngisuke ngiphatheke kabi mangibona umuntu emdala ewumfundisi engagxile enkonzweni egxile eBhayibhelini ekwazi ukuthi afake umoya kubatwana bakaNkulunkulu ewufaka umoya ngendlela yokuthi akhe aphinde yenze ukuthi abantu baphenduke bangene kulelo sonto lakhe. Mina example ngoba ngikhuluma nje omunye umuntu engabuza ukuthi hawu uProfessor uTwesekhendi wayakhuluma kanje ngoba ngikhuluma kanjena nje mina ngiyasonta mina futhi ngiyathandaza mina. Ngibe ngifuna nje ukwakha nangu ubaba lo olapha umfundisi wasepostoli angazi noma ungaphani ko Eastern Cape noma ungakuphi kodwa nje ngiqondene naye kahle mina angiqondene naye kahle ngoba vele use out line ibandla lakhe kusho ukuthi nalo alikwazi ukumcontrol. Mina ngiqondene nomndeni wakhe nabazukulu bakhe ukuthi fanele bamphuce le phone le eno TikTok bamthengele ubhobhobo ngoba sihlukene. Kunamanye amabandla ukuthi uma ukhuluma ngawo ngendlela engaqondile uthola isiqalekiso singatholwa wena kuphela size singene ngisho kubazukulu esekuyofanele wena noma ungasekho nangesikhathi sakho sokugcina kuphinde futhi lokho kubhekfile kubazukulu. Awukwazi ukuthi ukhulume ngoShembe ukhulume ngoLhanyana ukhulume nangabanye amabandla wena ukugxeke lokho. Wena hamba usonto lapha osukuthanda khona nalapha uNkulunkulu akholela khona. Angisiboni sokudinga sokuthi uhlulele. Okokuqala futhi lapha esontweni lakaShembe ngokukhuluma ngalo akungakho ukuthi lapha abantu bakhohliswa lezi inkumbi engaka nje isuke ihamba nonyazi ezinye zikho lapha kwaLhanyana inkumbi engaka usho ukuthi ngabe ilandela amanga. Cha baba Nkosi yami umfundisi angidalindilanga igama lakho kodwa ngiyakubonile la emafonini. Ngikhuluma nabazukulu bakho ngikhuluma nabatwana bakho hlalani naye phansi umkhulu bazukulu nihlale naye phansi ubaba nimthengele ngcono ubhobhobo ngoba ukhuluma izinto engapheki kwakhe nezinto engamdingi engabe yena akekho omunye umuntu wakwathi lapha kwaPostoli khona elinye itemele ukuthi mawubingelela kuthiwa danki baba danki iPitoli. Ikhona leyo nto eBhayibhelini ukuthi danki baba danki iPitoli. Ayikho lonto eBhayibhelini kodwa akekho omunye umuntu esimlindele ukuthi uzoqhamuka seyogxeka elinye lamabandla ngoba lokho kubanga ukuthi mina bengifisa ukuthi ngibe yipostoli. Angisezukwazi ukuba yipostoli ngoba lapha epostoli ngiyabona ukuthi ngizofika ngixeko. La ekhaya mina ngilaka Gudluza ungena. Onke amabandla la ekhaya mina ngiyawavumela thangeni la ekhaya. Amapostoli ahlala efika la kimi efake ilungane igqoko ezimhlophe. Ngiyawavumela alethe ena umthandazo. Ayafika kimi amaNazaretha ekhaya, iyoni ziyafika kimi. Ama-church nginzalo yawo. Phinde ngibe inzalo yeyoni. AmaRome ngibade ngikhala amaKatholika onke la mabandla la. Akhona noyedwa nangelinye ilanga wakwangena la ekhaya ngathi ibandla lithile ngiyagxeka ukuthi nakuthi. Mina ngiyayala angixabani nobaba wabantu angimazi kodwa mina ngikhuluma nabazukulu bakhe manje abantu abahlala naye ekhaya emndenini ukuthi nimkhuzu baba ngoba ukhuluma lento akayazi iyomfaka enkingeni especially lento yakwaShembe ngiyayazi. Kunabantu engithi noma ngikhona lapha kubaba bezonikela ethi uzocelela umkhulu wakhe
umkhulu wakhe wantshontsha imali ey'mbenge manje bambona egquba ibhali isisu singaka. Manje mfundisi uma ufuna ukuhlekisa ngamabanye amabandla lento izokubanga ukuthi kuhlekwe wena nimchazele, ngoba kusasa uyothi esuka nje evuke njalo ngomsombuluko olesibili afika ashumeze nje itulo kuthi makuyisonto ethi uvula iBhayibheli esontweni engaliboni lishoniphi, kanti yena usuke wathinta ezinye indawo wrong engafanele ukuthi ayithinte. Ngicela nje baba namhlanje umdala kunami, ngiyakuhlonipha futhi angifuni ukulwa nawe ngeke ngize ngithuke. Awunake inkolo yakho, ufunda iBhayibheli. Angicabanga ukuthi lento oyikhulumayo ayikho eBhayibhelini. Wena yakha abantu ukuthi abaphenduke bakhonze lo ufuna ukuthi akhonzwe, hayi wena uthi usaqhamuka uhlulela. Leyo nto izokuvimba ezulwini. Mawuthi nje olihanya oshembe ngeke bangene ezulwini, mawufica sesiphakathi ke thina ke wena usungale ngaphandle sothini kuwe. Okokuqala nje lelizwi lokhuluma ngalo uzange uye kimi, mhlawumbe ngabe kukhuluma mina ngoba mina ngisuka kwaIsrayeli, ngisuka ethuneni likaJesu. Mina ngangena mina ngafica abanye abamhlophe bekhuluma nethuna likaJesu, uthi wena abantu abakhonza abantu abadala bakhonza uSathane. Kusho ukuthi wena uzalwa uSathane. Khula baba umuntu omdala, ngizokukhulisa namhlanje. Mhlawumbe laba abanye awuzobabona bengangawe noma bebakhulu ngomzimba, uzobona ngathi bakubangisa isikhundla sakho. Tshena abantu baphenduke bebe ngamapostoli, nathi uzosishumayeza sila sifike siphenduke usifundise ngeBhayibheli nangoNkulunkulu. Ungathi usuka ungena indaba zasemizini yabantu njengomuntu ohamba ethekela. Uyabo? Mawuthi kuyakuhlula lokho, thatha amageji yolima, noma ngizothetha namakumkana akho lengakini eEastern Cape la osuka ngakhona, noma yinduna zakho. Uyabo? Awufanele nani nokuba induna baba. Sengathi nje ungaba iphoyisa lenkosi nakhona sengcono manje ngoba khona ukubalekela abakwenzayo ukuthi uyabuza umthetho. Angazi ngakufanisa noma nengane noma nenduna yaseplazini nakhona futhi ihlelekile induna. Kusho ukuthi nje ngabe ngathi mhlawumbe yini induna yalezi zinto ezikhala lapha, induna yamaxoxo. Ngoba manje lento le baba ngiyakuyala, angikwazi nawe ungazi, angixabani nawe, mina ngikhuluma nabazukulu bakho ngoba kuyacaca ukuthi nasebandleni lakho awuyiphethe kahle, awuhloniphi. Uzothi ena lapha nesontweni lethu kuyelwa nje abafazi ukuthi kuyothe kobekwa ibhentshi ukhethe umfazi. Uhlushwe yini wena? Uyingani khona nawe uyokhetha? Uyabo? Wena mawufuna ungena kwaShembe gqoka umNazaretha, siyokwemukela thina ngoba udukile. Sifuna kuphela ukuthi sikuqondise, sikufundise. Mina ngifike kwaIsrael baba, umfundisi wase epostoli. Ngafika kwaIsrael kunendawo umhubhe, ufike uyumhubhe nje le ndawo. Ngangena kuyo mangidlule eGolgotha, ungena kuyo eGolgotha ubese uya lapha okuthiwa eseJericho, lapho kuthiwa kwaba khona indonga zeJericho. Ngafika mina ngayibamba ngelungano ngezandla lapho kufike kuthandazwe khona ugqokiswe lesi sigqoko. Uza kulomhubhe lo, mawusufika sizongena la kunethuna khona likaJesu, ufika ungene kulomhubhe, kuneminyango ngaphakathi, indawo iyodwa, ihole elikhulu kuphela, kunamaphasseji eminyango. Lapha kukhona amaBaptist, kukhona amaKristu, kukhona amaRoman, kukhona yonke into bamabandla. Ngisho iyona kusho ukuthi Zion, pha Zion. Kukhona ngisho thina impela makuthiwa nje Nazareth Baptist, kusho ubani lokho? Angeke kusho kithi. Yabo? Manje mina baba ngiyakukhulisa, angifuni ukukudukisa, mina angikhulumi futhi nawe ngoba mhlawumbe abanye abangangawe mabekutshena uzobaphikisa. Mina ngikhuluma nabazukulu bakho, umndeni wakho nezingane zakho ozoyishiya kwenkulu ingxaki. Nawe futhi lento oyikhulumayo yiyeke ngoba kusasa uzoba inhlekisa. Ngiyayiphinda futhi lento kokugcina sengiyavala. Uzovuka njalo ekuseni kwesinye isikhathi uhambe ushumayela itulo abantu uthi ngesonto ukuthi sebekhona abantu ufunda iBhayibheli liphele ezandleni iBhayibheli ungaliboni, usubuka ngabantu kanjalo. Awusacabanga ukuthi uthinte lapho kungafanele uthinte khona. Uyabona nje futhi baba ngiyacela, uyabona uma udlalela
ekuhluleleni uphinde udlalele nakulezi inkolo esikuzo. Ayi baba Nkosi yami usugibela endlini yesonto amakhulu ethandaza ngiyacela isiqale kusenzima kabi lento yakwashembe ungadlaleli uyumlilo. Nabo nje obabulihanyana abanacala kuwe omodisi abazange befike becele ngisho umnikelo kuwo. Mawufuna iminikelo sicele thina ukhiphi iaccount usho uthi nayi indlala ngizokufakela. Indlala ingakubangela ulaka lokuthi ugxeka abanye abantu benemoya ukuthi makuphuma nje unyazi lapha lembatha intaba vebe emhlophe intaba. Ungathi amanga lawa alandelwayo wena thina bo professor. Mina ngitshena mina ngisuka kwa-Israel. Kusho mina ke engifika lapha lo uJesu lona owena othandwazayo oyena okhona ngisho eBhayibhelini. Hayi ukuthi lento ngoba ngikhuluma ngayo nje mina ngisuka khona hayi lokho kuthiwa zingane zikhothwa baya theorize lutho. Mina face to face leyo ndawo leyo wena uzange ufike usuqhamuka uyagxeka awazi ukuthi uwodwa umnyango nasezulwini awuzange ufike. Baba bengiphethe umkhuhlane ake ngiphinde ngikhwehlele kanye. Kuthe ngelinye ilanga omakhelwana bami lapha engikhona ekhaya bashumayela ngami laba beyibhika. Bathi betshena abazalwane bathi uyobona imoto seyidunise lapha kwa 3 seconds bayokhonza umuntu. Ngababiza mina abafundisi bayangibona nje laba bafundisi. Elinye ibandla labo lapha koNgulizane elikhulu omunye lomfundisi wangaphenyakatho omunye usehlala ngathi. Bathi ngihlezi lapha ngiphumulele lapha ekhaya liyashisa ilanga nami ngilalela inkolo ngoba inkolo angigxeki ngiyangithanda ukuthi yonke intshumayelo ngilalele ngiyithathe lokho okuzongisiza. Umfundisi esontweni uthi ngike ngapha esitezi kuyezwakala ethendeni laphana kwamakhelwane uyashumayela uthi ubona imoto sedunisela lapha kwa 3 seconds yokhonza umuntu. Ngase mina ngimbiza lo mfundisi nabanye bebathathu bangibona nje la ngathi mina ngicela ukuthi nifike lapha kimi ngicela sibe nomhlangano ningiphathele iBhayibheli. Ngathi ngabalivule iBhayibheli sengilapha kwaguqa ngathi abalivule bebheka igama lika 3 seconds eBhayibhelini lika professor azange belithola abafundisi balivula kwaze kwashaya ofongo baguqise lapha kwaguqa. Ngithe ngisonga sengithi abangibiza 1.5 ne-Ford Ranger. Ngahamba ngaya kubaphathi balo leli bandla base bemhlamuka umfundisi wayeshumayela ngami bathi akuyena umfundisi umuntu wayeshumayela nje. Ngase ngithi mina kubo mabengakhiphi imali kabayeke. Wafika umhlathuzo ukhumalo la omunye umakhelwane wami ebayamazi wathi imkhulu eshokini angiphathekile kahle ngithi mina yini indaba. Uthi umakhelwane wami uvuka ekuseni ahubhe inkukhu umakhelwane wami. Awu ngithi kwenze njani na? Uthi simangele sonke manje umakhelwane uvuka ekuseni ahubhe inkukhu umakhelwane. Ngisongathi ngabizwa induna laphana yena sebefanele bazomcelela uxolo ngimi kule mali. Ngase ngihlonipha ngoba ngisendaweni yamakhosi ngisenkosini yakuThuso ngiyayihlonipha. Ngahlonipha induna ukuthi mayesihlanganisa nomfundisi kuthiwa ngixolele eyeke ukuhamba evuka ekuseni ehubhe inkukhu ekuseni ehubhe inkukhu bemhleka umakhelwane sekuhlekwa yena njalo wena wayethi uhlekisa mina. Ngizoqaphelisa ke ubaba lona ukuthi hey suka phe kwendle esonto baba amakholo athandaza. Ngiyacela nje mina uzehlise uxolise. Ukuthi akukushiphe kabi uxolisa. Ukuthi akwazi ukuthi uxolise uzosala wena uhlukumeza abanye abatwana. Khona futhi enye inkinga ezobhekana nayo ukuthi wenza ukuthi ibandla lakho abantu baphunguke kulo uyogcina manje wena ususonta nomndeni wakho. Ungafuni nje uzohlisa uyothi usuka kwisonto ubiza abazukulu uyithandazele nabo nje. Ngiyakuthanda umntwana kaNkulunkulu futhi ngiyohlala ngikuhlonipha baba wami. Kuphela le nkulumo engikhuluma nawe angiqondisile kuwena ngiqondise einganeni zakho nakubazukulu bakho ukuthi abahlale nawe phansi bakucazela ukuthi baba mawuphuma esontweni funda iBhayibheli ukhulume noNkulunkulu uphendule abantu bekholwe. Ungayi ngokuyohlulela ngoba kuyohlulela kuyicala lokho futhi kuyisono.
yikho ngithi ngiyakuthanda baba wami noma ngihlangana nawe futhi mina ngeke ngixabane nawe nabazukulu bakho nomndeni wakho ngeke ngixabane nawe kodwa nje ngiphethe umkhuhlane nje akufanele ngikhulume lento ongibona nje ngathi ukuthi ngikhuluma nje nawe ngoba ngikukhonzile baba wabantu akekho noyedwa umuntu ongimkhonzile mina abantu bako Eastern Cape suka zonke izizwe Maxhoseni Limpopo abeSuthu amaMpondo amaZulu labo bantu bonke labo namapedi abantu abangivakashelayo la ekhaya ngokuhlukana kwabo akekho umuntu engimgxekayo nomuntu engithi akwenzeke into ethini nanokuthi lona uyini yikho ngithi baba wami suka phekwendlu yesonto amakholo ethandaza mina ngiyakholwa khona ukukholwa kodwa masimba ngishayisana nawo ngiyabonga cha ngiyaxolisa bafowethu cela nje ukushiya isibusiso kuzo zonke inkonzo amabandla onke jikelele ngokuhlukana kwawo ngiphinde futhi ngicela abasemsebenzini kumanje ukuthi basebenze kahle lapha bakhona abangasebenzi bathola umsebenzi abasemabhizinisini amabhizinisini aba akwazi ukuphakama abasembonini ezikuthutha bese lokho sikhulekile ke kungalama holiday ukuthi ingozi zingaveli ngiphinde futhi ngicelela abaholi bethu abasiphathelizwe kusuka kuma level aphansi kuze kushaya kwaphezulu ngicela ukukhipha isibusiso lapho ngoba asuki futhi isibusiso sisuka kubaba bese ngiphinde ngicelela ukuthi ngikhiphe isibusiso kakhulukazi einganeni zethu ezifundayo isikole ezifunda iqaphele zivikeleke futhi ngisho emgwaqeni kulezi zimo esizibonayo manje ukuthi ingane bezi esikoleni sevelwa zingozi fanele konke lokho sicele ngiphinde ngicelela abaholi baphethe wonke lama department ngokuhlukana kwawo umuntu mayekahole sekuphethe ngishaba kuthiwa ufana nemfene ufana nempongolo kodwa umuntu mayesekuphethe sekuthiwa umholi kuwe azameni ukuthi simhloniphe bese ngicela kakhulu ngane zakwethu ngokuthi ngibe namahlaya isikhathi esiningi ngijoke nani lokho ngizobuye ngikwenza lokho ngizobuye nje ngikhulumele nani nginibingelele kodwa khona lapho ukuthi khona ezinye izinto mazi serious ngikwazi ukuthi ngiyibeke nani nizizwe ngithanda nonkeke ngithi God bless you ingaze iqhilaze le yakhe ehlale elumpostoli elumpostoli yana ngimtshenile kodwa lo baba kufanele ukuthi kodwa ngikhuluma nabazukulu ukuthi ngempela kasuke phekwendlu yesonto suka phendlu yesonto umpostoli mina nje ngiyakholwa kodwa masimba ngishayisana nawo ngoba lento izozi isuke yenze njalo bese kuthiwa hawu ngoba usuyakholwa ngibonge kakhulu bafowethu ngithanda nonke emhlabeni nonke nakusasa abazobe bephesheya abawufihla ngicela befihle kahle nabahanjelwe nje engingabazi abanye umhlaba wonke nalapha kithi South Africa nalapha kuthi KZN ngikhalise ngumfana lapha abadlali bebhola ulimele bedlala ngikhalise yonke lo mndeni ukuthi dudu nilale belale kahle abantu nawe uphophu akalale ngokuthula ebengiloze enhle emabandleni wonke ngiyabonga kakhulu iyabonga ka Professor yakwaGudluza Ungene ayiculazi manje yenza loyo nto.